Ya, cha nami la ngithi angiphawule singathuli khona nje ngiyibonile i-comment kuthiwa sithuleleni ngokuboshwa kwaDlamini Simazi. Cha, nami ngithi angiphawule uDlamini ngiyamazi, uDlamini owangasendaweni esikhulele kuyona besisayiy'ngane-ke thina ngaleso sikhathi because ngiyakhumbula ukuthi ngangifunda isikole 2009 eboshwa uDlamini. UDlamini kuwumuntu wenkonzo kakhulu, umuntu wenkonzo, ube ubhuti omdala endaweni but ube umngani ubaba wami owangikhulisayo. I-distance from kubo kuye ekhaya ibinde kakhulu but kuwukuthi nje phela-ke inkonzo akade bekhonza kuyona yaseWeseli kade besonta esontweni elilodwa nobaba wami owangikhulisayo. UDlamini siyamazi, ngiyamazi, hhayi ukuthi siyamazi. Ubevame ukufika ekhaya evakashela ubaba, behlale phansi bekhulume ngenkonzo. Ubengamdala kanje njengoba sengimbona mina, umfana, wesawubhuti nje useqinile ngaleso sikhathi-ke nje. Kungawe futhi umuntu wamantombazane ngoba ngiyakhumbula ukuthi wayedlalisa usisi wami osashona la ethi uyintombi yakhe bathandana naye kanjalo kanjalo. Akanayo ngisho ingane uDlamini, akanayo ingane, waboshwa nje engenangane, akawuye futhi umuntu obethanda izinto. UDlamini bekuwumuntu wenkonzo, noma efika endaweni uma kushoniwe awukho umngcwabo ayengakaze ebonakale kiwo, awukho umlindelo ebengawuhambi, alikho isonto uma likhona ebengakaze aye kilo. So simazi kanjalo thina kodwa nje indaba ye-case sayizwa sesizwa futhi ingani sasifunda nayo esikoleni-ke thina. Ngiyazi ukuthi uDlamini noma ngangibona usengabona nje indoda enentshebe kodwa engazi ukuthi uba ngoba washiya sisayiy'ngane safunda isikole eboshwa, naleyo ngane leyo sasifunda nayo esikoleni, yabo. Ibuhlungu kakhulu indaba kaDlamini cause kuthe uma kuqhubeka isikhathi sayizwa ukuthi hhayi engathi ama-family problems lento, into yakubo noma singaziphawule kakhulu thina-ke, mina ngoba ngangikude kakhulu ngoba kodwa nje ukumazi ngiyamazi, ubesondelene kakhulu nobaba. Endaweni yase-Harrisburg-ke neyase-Bethel nase-Hopewell nakanokwethu uyaziwa ngoba ubewumuntu wenkonzo. Emphakathini-ke esikhulele kiyo, umphakathi onabantu abamagwala, unabantu abamagwala abakusabayo ukukhuluma iqiniso, abalisabayo ukulimela iqiniso, bamagwala kahle kahle. So yikho ubona engathi abazi ukuphosta abaningi, abazi ukukhuluma ngaye uDlamini ngoba bayasaba ukuthi mhlawumbe bowuzonda usisi wakhe, izinto ey'njalo. Kodwa nje uDlamini siyamazi, sikhulele kuye siyiy'ngane thina sikhula.